Bakamele sefuna ikoni yami. Hayi, uneyidinga leyo mali ukuthi ayisebenzise ngayo leyo mali. Isikhathi obade ngichazile mfowethu, uyabona ukuthi sekumnyama njengamanje. Phambi kwenu ubhubeswa kadla ngamandla umphazimi mawandla inkosi usiwela niyazi ke nani ukuthi inkosi ayiqedwe ngihamba ngaphansi lo hlelo uMahlafuna show sibhalelwe usisikela uthi unenkinga anginawo manje ngicela usisi ukuthi achaze ukuthi ingane sila unjani sisi ngiyaphila ngicela uchazela ababukeli ukuthi ingane usibhalelele sisi igama lami uza Mazungu ngibhalele uMahlafuna show ngomnye wama colleagues ami ekade ngisebenza nawo owaboleka imali ngango 2.5 mase ngimnikile lo mali because engichazela inkinga wayenayo engayi-understand njengomuntu mase ngibolekile lo mali washintsha waye kumsebenzi washintsha indawo yokuhlala wabaleka mase kumele ngikhokhele sekuphele 3 months ngingamtholi imali yami engangikhokheli naye ngingamtholi ngaze ngathola komunye owathi angibhalele uMahlafuna show ukuthi ingisize ukuthi uhlalaphi uzwe ngomuntu asondelane naye noma uzwe kanjani ukuthi uhlala kephi yebo ngizwe ngomuntu osondelane naye ongihlebelile nje ukuthi hayi ubhuti useshintsha indawo usehlala ngala owaye kumsebenzi after ukuthi umnike imali kwaphela 2 months elibele uzongikhokhela kwathi sekumele ngikhokhele ubhuti waye kumsebenzi wangiblocker efonini wabaleka wangabisamtholi alright sis nizweleke nani ke babukeli ke anginawo amaningi ngicela sivele senze njani sitheleke khona Way khona la khona ke la ubhuti Uba uzami ambasha futhi Nansisi bafuna usizwe yamaza ngithi usisi ngiyamaza sisi alright bafuna ngicela mina ukuyibika mfethu ukuthi understand ukuthi ingane sifike nosisi la igama mfethu ngubhubesi ngisebenza ngaphansi kohlelo uMahlafuna show sibhalelwe usisi la uthi unenkinga nawe ngicela usivumele sikene ngaphakathi ukuze akwazi ukukuchazela ukuthi ingane sila ngani futhi nawe usunayo inhloko ukuthi ingane sila nosisi ingane ke yena uzameze namakhamera ngoba phela bengakwazi yini ukukubiza eduze sikwazi ukukhuluma ingoba awubi khona emini kade ngikufuna nemali yami baleka bese ngesikwazi ukuthi siqale sicishe amakhamera nto awuzongibukisa la Thokoza cha ukwazi ukuthi engazi ukubukisa kanjani angithi wena umuntu oze kwena inanga kufanele akhulume nawe abanye abantu azizile kubona thina size kuwena thina ungifikela nabantu abagqoke ngoba emini thu uyabaleka wena angimtholi sokuphela 3 months baleka nemali yami wamnika malini sesimanje ngamnika u2.5 u2.5 bafika wazi 2.5 akhuluma ngawo Buta ngikwazi 2.5 uyabaleka uye ngisho umsebenzi yabona into yokuqala ungifikela nabantu abagqoka ama-mask into yesibili bafikela namakhamera kukhululeka ngabantu abagqoka ama-mask namakhamera amakhamera wona uzivulela ukuze sikwazi singalokhu sibukwa abantu because yabo njengamanje kubukwa wena njengamanje thina songena mfowethu akekho umuntu ozonishaya la sizokhuluma nobafu kahle angithi yabo nje wasifike manje ebusuku sifike ngoba uyakuthiwa uyabaleka emini akakutholi imali engaka mfowethu isibindi sakho sokuthi wamboleka noma wenza kanjani sisi ngamboleka wayinenkinga encane wafika kumina njengomuntu engisebenza naye wathi ucela ngimboleke imali engango 2.5 ngoba ngomuntu nje umuntu engimaziyo ngamboleka after 2 months wabaleka ubhuti wabantu waye kumsebenzi mangifuna imali yami uyangiblocker udelete inamba zami angimtholi yonke yamazi mfowethu ngiyamuza usisi wabantu iphuzo lakhe kodwa usisi ngangishitshiswe ukuthi umsebenzi la ngangikhona ngase ngifisa ukuyothola imali engcono kulomsebenzi omunye waye kumsebenzi enxa uthi ufuna ukuyothola imali engcono awusabuyi ngani ke bheki kusisi kumtsheleke ngemali yakhe ukuthi alahlekelwa kwa iphone yami sim card leyo ingakho bese ngasakwazi ukungithola ke emini ngayitholakala mina usisi uyachaza beshatha nawe wangiblock iphone yami umblokeleni ke if awuzange uzobaleka yindaba umblockile if awuzange wena uzombalekela usisi yabona khona nje efonini njengoba ubona nje ukuthi mfethu awukwazi ukuthi ungavala umnyango azizile wena size kubhuti la phela manje usibhizi nathi la ukuthi nibhizi mfowethu size kusisi la ungazi ukukhoza umngane wakho nombhuti wakho ukuthi abuye eceleni ngoba sikhuluma thina nawe la imali lena u2.5 angithi uyawazi mfethu ngiyawazi mana u2.5 uthola nini kusisi 2.5 wakhe hayi kodwa makhona amakhamera ngibese ngesikwazi ukuthi awukwazi phela sisi wamnika ngesandla noma wamfakela imali ngamfakela imali wamfakela ngocash send i-transfer ekhadini lakhe straight awizweleke mfowethu ke okusho ukuthi thina ke ngesambi lana singayitholile imali kasisi
Akusho bazolala la. Singangena ngicela imali hayi yami. singangena sikhulume ngaphakathi mana mfowethu awungene mana sisi awungene mfowethu ngaphakathi qala woza sisi Umuntu uzoshaya. hayi indawo yokuhlala la noma soyixoxa khona simile khona kanje hayi ikhulunywe vele izoshesha iphela. mana lapha mfowethu vele ume lapha mfowethu ukuthi sikwazi ukukhuluma kahle indaba le hayi indawo yokuhlala all right mfowethu njengoba usise seyichazile ukuthi uyamazi vele igama kanjani njanyani istory senu ukuthi sikanjani thina siuhlelo ngoba ngichazile ngisangena eminyango lapha ukuthi ngubhubesi ngisebenza ngaphansi kohlelo iMahlafuna show usisi unenkinga nawe ngiyaphinda futhi ngiyayichaza lento le angithi uthe uyawazi 2.5 kasisi Ngiyawazi 2.5 wakhe. sizolanda wona ke mfethu because uyachaza sekuna how many months sisi Sekuno 3 months. 3 months. Sekuphela 3 months. ukuthi 3 months lo sikuwona manje ungayikhokhile beku 2 months bekubekezelele uyabona sokuze kushaya inyanga yesithathu manje Okubese uyabaleka ushintsha indawo uye kumsebenzi uyabaleka nemali yami. Okusho ukuthi vele bungafuni imali yami. Engangize ngacela obhuti ukuthi bengisize. Manje kusho ukuthi uletha amakhamera nawo. mfowethu ake siphume ake siphumeni endabeni yamakhamera lana ngithi asize ngothi ngohlelo sizosiza usisi imali yakho uzomnika njengamanje noma uzokwenza njani mfowethu sisebenza ngesikhathi Singakwazi ukubuye senze ezinye izinto. asike sibuye noma thina sifuna njengamanje asikwazi ukuthi siphinde sibuye usisi uzodecide ukuthi khona siphuma nakho la endlini masingathola imali noma senza njani senza njani njengamanje Makuthi akayilethe imali yami alethi phone yakhe. izwele ke mfowethu Engizela namakhamera la. Cha, Engizela namakhamera esefuna ifoni yami. Sefuna ifoni yami mina ngizokwazi kanjani sikhuluma ngithi kahle nawe ibalekile inkinga lefoni lena. Ngikwazi ukuthola zonke. mana imali kasisi yona ibalekile ngizokwazi ukuthola umphathi wami ngesakwazi ukungithola efonini. naye uneyidingo edinga leyo mali ukuthi ayisebenzise ngayo leyo mali leyidingo zakhe njoba usubalekile wena Bengingabalekanga njengoba ngitholile nje. sisi ebehlala la noma ebehlala kwenye indawo Ubehlala kwenye indawo bengahlali la. uyabona ke mfowethu Ngizeni ngezwa nami okushuthena kahlahle uyashaya okushuthi kahlahle unuchaphaza usisi uchaphaza wena phela usisi uyayibona leyo nto leyo mfowethu ngoba angazi noma wenza mhlawumbe ngoba umuntu wesifazane noma kanjani mfowethu engekho umuntu ozomkhulumela akuboleka kahle imali ngesihle uthi uyayidinga sekumele uyibuyise usuyafohloza awufohlozanga hayi ngashintsha indawo. ukufohloza phela mfowethu lokho umana Wawuyishintshelani wawuyishintshelani indawo wamblokelani futhi Ngangenzela ukuthi izinto zami nomama zikwazi ngoba wayesengisola. wayeseksola eksola kanjani yini mana sesikanti mhlawumbe khona la ngigejeka khona ke manje khona into enike nayixoxa before or mhlawumbe konke enike nayihlanganisa nobabili ngoba phela nangesebala umama kamsola Angazi ukhuluma ngani ubhuti ngoba ayikho into thina besiswana kakhulu sisebenza so2. ngama colleagues Siswana nje sixoxa yonke into engixoxe inkinga zakhe ngimxoxe nenkinga zami kuze kufike kuthina angimboleka imali nje engasafuni ukuyikhokha. Mana sisi. Indlela ngoba ngisho ukuthi ngashintsha indawo. Indlela angayishintshiswa yini ukuthi umama wayengafuni inamba zamantombazane efonini yami. wasubona ukuthi ublock umuntu okusizile ngemali engaka 2.5 2500 umfonela wayengathi usazozama mfowethu mana ifakazanga aze akulandelela hubhe kankaka zakuthola ubuzoze uyisho nini leyo nto phambi kwakhe ngoba phela wena ubalekile awusasebenzi nanokusebenza yeke nomsebenzi ngenxa ya 2.5 imali yabantu mana ngikuza ukuthi wena khona lapho ususebenza khona sifika la uthe khona lapho mana if khona lapho usebenza khona akukufikelwe nekhanda ukuthi ngikweleta umuntu ekumele ngimbuyisele imali akukufikeli lokho wena mfowethu ngisenza idingo zemali yena usibone sakho usisi akanazi idingo yena wena nginazi idingo mina ngoba nami nginazi ingane nginazi idingo uyabona ke mfowethu manje senzani njani ke iway forward esingalokho yabo sibanga umsindo lokwenzakalayo yebo lo nto le because into kade ngichazile sisebenza ngesikhathi mfowethu and azile kuwena mfowethu ngoba lokho sibuka kangaka azile kuwena size kumfowethu lo Kodwa sineyivakashi phela manje sekushaya nezikhathi ukuthi bayeza namanje awube nesombululo futhi kwenzakalani ngeke ngibe naso mina isombululo mana umngani wakho akakhipha imali ngoba asihambi la imali ingakaphumi cha mambone shoot ngempela abantu bawulala la hayi bazolala ngoba phela nale phone ibalekile shuthe imali ayibalekanga ayibalekile imali kasisi
Hayi balekile kodwa sisi bengisazokunika imali yakho. Uyazini noma Nini? yini? Mana. Nini? mana, Ubuzomnika mana, nini? ubuzomnika nini imali usisi? Benzo- Ifakazanga azafike azabhalele thina ukuthi sifike sizomsiza ubuzozomnika nini? Sesisidana Ngisaphele u3 months aphelanga nalo 5 years. Hayi bo mfethu, hayi bo mfethu. Hayi bo. Ujwayela abantu abaningi bakho. Ubufuna wena ukuthi kuze kushaya u5 years wena umuntu akade akuboleka imali yakhe. Ubufuna ukuthi kuze kushaya u5 years. Asivumelelanga ngisho nangalo 3 months. Wathi uzoyibuyisa nini imali kathi Wathi umuntu? makuphela inyanga masihola emsebenzini uzoyibuyisa imali yami. Ngathi mhlawumbe ubambekile Wasiwabaleka. understand. Wafohloza. Wadlula 2 months wabaleka umuntu. Mana ke mfethu osamthola. usebenza ngesikhathi obade ngichazile mfethu. Uyabona ukuthi sekumnyama njengamanje. Ya ngiyabona. Ngoba vele sifike kuthiwa wena uyabaleka emini ingakho sifike ngalesikhathi sixoliseleke nalokho if ubona ngathi kuyinkinga. Mfethu khona isizokuthatha kanjani ufuna sithathe ini sesengakhosta imali yakho Ifoni yakhe. mfethu Manini phela manini. manje mfethu Man, ifoni kathi. Ngizodayisa ukuze Ngizothola kanaphi mina? Ngizothola kanaphi? Ngizobona ukuthi uthola Manje ngizothola kanaphi? Ibhayibheli iyahamba. Ubasi wami ngithola lapho. lalela sihlangana naphi thina Ine lokho idingo. sifikile la ufuna ukusimayela kwenzakalani nalaba fethu Inayidingo le phone. nami nginazo idingo. akanazo idingo akanazo nini idingo Bengizomsendela u2.5. nini Nini? nini ubuzomsendela Emva nini kwesikhathi Mase ngihamba isikhathi akukho phela nokunye kancane. esingathatha la nini semva kwesikhathi esingakanani basopa babazile kwena basopa Wena zama Akanalutho. Ifoni yami Baleka ehambayo. ifoni yami. Ngiyatholakala kuyona. manje Abantu abaningi manje mawutholakala kuyona thina senze njani thina Abantu imali yakhe bazongithola. imali yakhe thina imali yakhe abantu bambona bazongithola kubona. kahle wena Ngizobona ukuthi bazokutholana. Nami imali yami Ifoni yami lengiyibalekile. hlangana Ifoni yami iyahamba. Kanjani manje ifoni yami ngiyayihamba? shilo sathi kuzile kwena Ngeke kwazi ukuthatha izinto ey'ngaka. Khona sizokhupha imali yami mhlawumbe lezinto zakho. siyadlala Uzoyikhokha imali yami lezinto zakho. Hayi baba mfethu. Jwayelana. siyadlala